Thanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazele noma igama lami Ngihlengiwe isibongo kwambotho-ke. Namhlanje ngizoveza nayo ifoni engithengelwe uMamandlovu ohlala eGoli. Wangifakela imali, wangithembisa nje kuqala ukuthi uzongithengela ifoni ngoba ngiba nenkinga yokuhlushwa ifoni. Wase wathi Mambotho, sengikufakelele imali lapho yokuthi uthenge ifoni. Nginesifiso sokuthi ngikwenzele into enhle engicabanga ukuthi angani noma ubebone noma eyithandele mina noma khona la ngimsize khona Nkosi yami. Ngiyabonga wami, nathi ifoni ngithengile, nayo ikhalibhusi lakhona leli. Nansi la sengiyivulile, ngangithi nje ngothi mangibuya nayo esitolo ngingakayivuli mase ngenza ivideo. Ayikwavele kwala ke mina. Ngase ngivele ngiyayivula. Ngiyabonga Nkosi ibusise, nathi ifoni ngithengile i-Hawaii le Novo 11. Yabo, nansi ngiyithengile, nansi yona le foni. Nkosi kubusise mama, ngiyabonga. Kwande nje ephaketheni lakho, nezifiso zakho zonke uNkulunkulu azenze zifezeke, nemthandazo sikuthandazisa yona ukuthi izinto obhekene nazo empilweni yakho zami kuyilungisa. uNkulunkulu akusize zilunge, nabantwana bakho futhi balungelwe izinto. Konke nje lokho esikukhulumayo gcine kuyikona kufezekile. Ngiyabonga Nkosi ibusise, yandise kwelakhe iphakethe. Nje ngijabule kakhulu, ngiyabonga. Nansi yona le foni engithengelwe uMandlovu ohlala eGoli. Ngiyabonga Nkosi ibusise mama.